Lesgeza indaba z1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. IFP ibhoboba ngohulumeni ukubambisana ziyande ezokuzibulala kwentsha eMgungundlovu kanti kuzokhunjelwa impi yakwaNdunu. Iqembu leNkatha Freedom Party libambeke isithangami sabezindaba namuhla ngenhloso yokuzonekela izwe ngezinto ezithinta uhulumeni okubusa ngokubambisana kwamaqembu ezombusazwe kulelizwe. Lesi sithangami ke sibanjele eThekwini KwaZulu-Natal ntambama nje. Phakathi kwezinto eziqhamile kulesi sithangami, leli qembu liqinisekise abahlali baseNingizimu Afrika ukuthi nalo liyingxenye yezingxoxo eziqhubakalayo zokwakha uhulumeni wobumbano. Namhlanje isigungu sikazwelonke seqembu leIFP sibe nomhlangano la ebesibuyekeza khona izingxoxo eziqhubekayo ukuba kwakhiwe uhulumeni wobumbano ezingeni likazwelonke nakwisifundazwe saseGauteng ukulandela inqubekela phambili kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Sekuphele izinsuku eziyisishagalolunye umengameli wezwe efungisiwe wagcotshwa ezindlini zombuso ePitoli. Bonke abantu baseNingizimu neAfrika, iAfrika yonke nomhlaba wonke bebelindele ukuthi maduzane umengameli wezwe uzomemezela icabinet ukuze uhulumeni uqale ukusebenza ngokupheleleyo. Okunye okuvezwe umholi waleli qembu ukuthi awukho umnyango omkhulu kunomunye kodwa kuzomela amaqembu aqinisekise ukuthi ukubangwa kweminyango agcine kuphazamisa ukusebenza kwezwe. Iminyango ama-ministries kungenzeka ukuthi ingalingani ngenxa yokubaluleka kwayo, kodwa awukho umnyango obaluleke ukwedlula izwe laseNingizimu neAfrika. Awukho futhi umnyango okumele kubangwe wona izwe lime lithi nse ngenxa yokuthi kunomnyango okungavunyelwana ngawo. Yonke iminyango ibalulekile kodwa ayilingani nezwe laseNingizimu neAfrika. Ngakho ke onke amaqembu asesizingxoxweni sinxusa ukuthi awafinyelele kwisiphetho ngodaba lokuba izwe lakithi liqhubekele phambili. Kuleli sonto kuba nombango ngodaba lomasipala waseZululand kulandela ukuthi kungafungiswa kamholi walo iqembu NFP uIvan Barnes njengekhansela evala isikhala sika Raymond Nkosi. INFP iveza isikhalazo sokuthi kwakade kuvunyelwene ngokuthi izonikezwa lo masipala, kepha iIFP ithi ngeke ukwazi ukudayisa ngabavoti yaphinde yagxeka okwenziwe iNFP ngokukhuluma nabezindaba ekubeni zikhona izinkundla zangasese abangakwazi ukukhuluma ngazo bengabaholi. Iqembu leIFP lizoqinisekisa abantu baseNingizimu neAfrika ukuthi siyingxenye yokwakhiwa kahulumeni wobumbano. Njengeqembu leIFP sikholwa ukuthi zonke ingxoxo eziqhubekayo kungabe phakathi kuka-ANC neDA nanoma yiliphi elinye iqembu lezombusazwe azifike la ziphetha khona ukuze umengameli wezwe akwazi ukwenza umsebenzi awunikezwa igunya lomthetho sekelo wezwe lakithi ukuthi amemezele icabinet. Abantu baseNingizimu neAfrika abakwazi ukulinda isikhathi eside izwe lingayi phambili. Uteboko Sibisi kwezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ukhathazekile kumphakathi wase-Ashdown Mgungundlovu ngokwanda kwezigameko zabantu abasha bazikhungayo laba kabathi balale ngezindaba ezibuhlungu lapho umntwana oneminyaka eyi11 etholakala ke ezihilele endlini kuba ukuthi ke ufice ezilengise ngebhande lejazi lokulala izinyawo zithinta phansi. Ikhansela uDumsani Phungula uthi ke ziyathusa lezi zigameko. Ukwanda kwezigameko zabantu ikakhulukazi abantu abasha abazikhungayo
zithuse umphakathi waselokishini lase-Ashdown eMgungundlovu njengoba ulale ngezinye izindaba izolo zomntwana oneminyaka e-11 ubudala. Oyikhansela kule ndawo uyanaba. Kuyasikhathaza kakhulu njengabaholi bomphakathi ukuthi kuleya ndawo yase-Ashdown nje asingathi nje wa-23 wonke ngoba ayenzeki kuphela e-Ashdown nakoPeaceville ikhona nase-Ashdown ikhona. Yenzekile lento uqala unyaka and na before ama-elections lawo esiphuma kona saba nayo imikhuleko besicabanga ukuthi mhlambe kuzozwela but kuyasethusa ukuthi iphinde yaqhubeka futhi lento even after ama-elections. Singakusho nje ukuthi kuleli sonto esiphuma kulona inyama yesonto Sunday yenzekile into efana naleyo e-Ashdown and izolo okusithuse kakhulu ukuthi silale futhi sekune nesigameko esifanayo la umntwana omncane ongacabanga ukuthi angenza into efana nale uthola ukuthi naye futhi ungena esimeni esifana naleso sokuthatha umphefumulo wakhe. So into esikhathaza kakhulu esiyibukayo ukuthi izihlava esesibuyile futhi emphakathini wase-Ashdown. Uphungula uthi imvamisa abantu besilisa laba abazikhungayo. Isikhathi esiningi singathi nje abantu besilisa abaningi kulesi simo othola ukuthi bangena kulesi simo bayabakhona nabantu besifazane kodwa iningi labo nje abantu abazithola sebethatha imphefumulo yabo kakhulukazi abantu besilisa asijwayele ukuthola abawabhala ama-note abaningi babo ukuthi inkinga ibikuphi. Lokho kushiya ke singazi ukuthi kahle yisiphi isizathu esenza ukuthi abantu bafinyelele kuleyo nto. Ingakho sikubuka ukuthi mhlambe kuumoya nje omubi osangenile emphakathini odinga ukuthi njenga nomphakathi namabandla akhona emphakathini wonke silekelelane ngokuthi le moya siyikhulekele. Umndeni womntwana ozikhungile ucela ukunikezwa isikhathi njengoba umntwana kungowasemzimkhulu. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Anda Dube seMgungundlovu. Ungqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe Sipho Hlomo ukuthi ke imisebenzi yezikhala zothisha sizokhangiswa ibe sesihlangalaleni ukugwema ke izinsolo zenkohlakalo ezihlezi zibhekiswe kulomnyango. Lokhu kulandeleka istatement esikhishwe yilomnyango kulandela ingxoxo kaNgqongqoshe abenayo nomsakazo omkhulu wesiZulu kuleli. Emisisi abanga isikhathi sakho sekubingelela indabeni zethu ze-1KZN TV. Sibingelela kakhulu sibe nabalaleli nama-viewers at home. Ekufisa sikubheke ngisikokuqala sizwe kulezi indaba sikhuluma nawo ususemnyangweni wezemfundo mhlawumbe izimbi nje lezi esingathi iseqhulwini njengoba sazi ukuthi umnyango obaluleke kakhulu esifundazweni kwaZulu-Natal. Asiqale sibonge kakhulu umphathiswa umama uFreeze kade khona engithathe kuyena ngomsebenzi omuhle abawenzile bamisana nemanagement yonke yomnyango ngaphansi kabuholi ka-HOD ubaba uNgcobo. Na wonke abasebenzi kumsebenzi abawenzayo in terms of teaching and learning and also supporting nje i-education as a whole. Ama-unions sesike sahlangana ama-union wonke angaphansi ka-education and all stakeholders ngenhloso yokuthi one sizintroduce, two sivumelana nendlela esosebenza ngayo. Enye inkinga esikhona emnyangweni i-issue ye-budget. Kufanele sikwazi ukuthi sisebenzisane nomnyango ukuthi iziphi indlela singasebenzisa khona kufanele sisave ukuze sizokwazi ukuthi sithole more money to create job opportunities for abantu bakithi. Ikakhulukazi othisha abangaphezulu ka-44,000 abahlele emakhaya abangasebenzi. Nendlela yokuthi baqashela kanjani othisha. Akubalekile ukuthi maqashela othisha wonke umuntu abone ukuthi noma kuthiwa amaphosta u100 kuthiwa u5 kodwa wonke umuntu akabona ukuthi kwenzeka kanjani. Kungabe ngazathi kunendlela engekho right eyenza ukuthi eqashele othisha. Egcina abantu bakithi bengazathi uhulumeni ayikho into ayenzayo. Kanti siningi izinto ezenziwa uhulumeni. Ningumsebenzi omuhle wenziwa uhulumeni.
emesi ungene kumnyango noma sokungcono but okubuye kube khona inkinga mayelana nokuphakeleka kwezingane esikoleni mhlawumbe kulezo zinto izogwemeka kanjani? Ikhona ibudget ekhona okwethu ukuthi sibheke ukuthi yini yenza ukuthi kudelay ukukhokheleka kuma-service providers. Kufanele sikwazi nokusebenzisana nawo sikwazi ukubona ukuthi yini inkinga ngoba kuyona inkinga all over kuba inkinga siba specific within individual or individuals kanso sikhathi leso. Nomhlangano namhlanje ukubonakala ukuwona la ePinetown mhlawumbe uma ungasibrefa ngawo umayelana nani? Kunjalo namhlanje kuba i-meeting yethu yokuqala sihlangane nama-district officials la sibiza ukuthi se-extended menco sibize nje from junior management to senior management to engage with them and get their understanding and bese siyavumelana ukuthi kufanele senze kanjani ukuze ingaphazamiseki i-teaching and learning yengane zethu hlezi esikolweni i-performance inyuke sukela ku-grade 1 iziyokufika ku-grade 12. Sibonga kakhulu baba isikhathi. Kakhulu sibonga naba-viewers emakhaya. Sithishelele etolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli bukela indaba ze-1 KZN TV nazo kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili namhlanje. I-IFP ibhoboba ngohulumeni ukubambisana ziyande ezokuzibulala kwentsha eMgungundlovu kanti kuzokhunjelwa impi yakwaNdunu. Omama benhlangano yomkhuleko bebandla lamaluthela babambeke umkhuleko okukhulekela izingozi emgwaqweni onguthela waye ku-N2 kwaMbonambi ilungu lebandla nompucuko phakathi uthi njengebandla bakubona kubalekile ukuthi umkhuleko bawenze kulomgwaqo njengoba kunamanye amalunga leli bandla alahlekelwa zihlobo kulomgwaqo nokunye. Inhlangano yomama lebeyibandla lamaluthela baphumeke ngobuningi babo bayokhuleka emgwaqweni onguthela waye ku-N2 ngakwambonambi inhlosa lomkhuleko ke bathi ke ukukhulekela izingozi zomgwaqo edlula nemphefumulo yamangani kanye nezihlobo leli bandla ke lithi likubone kubalekile ukuthi njengoba linomhlangano womama eduze nalendawo bese baze ukukhuleka bacela kuba uNkulunkulu ahambele ngakubo ziphele lezi zingozi zemgwaqo. Kade ke sihambile siye ku-N2 siyokhuleka esinye sesizathu ebesenza ukuthi siyokhuleka sikholelwa kakhulu ezwini likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lithi akukho kumehlulayo uNkulunkulu. Sibe nezihlobo zethu abathandweyo bethu mphakathi yethu ehambile ngenxa yeingozi ezenzeka ku-N2. Abanye bomama esinabo enhlanganweni bakhona abasindile ku-N2 uNkulunkulu waphakamisa isandla sakhe sinamandla. Abanye bomama abanye bemindeni yethu ekhona ebandleni bakhona balahlekelwe izihlobo zabo ku-N2. Sikubone kubalekile ukuthi since siseduzane kulokhu nawo u-N2 ke siyofika siyommema ubaba uNkulunkulu siyomnxosa ukuthi akaphakamise isandla sakhe njengokuba siphakamisela uIsrael ngelinye ilanga wabaphephisa komubi ake aphephise abathandweyo bethu abahamba kulomgwaqo ngoba siqonda ukuthi imiphakathi yethu eminingi abazalwane bethu abaningi basebenzisa wona lomgwaqo. Lomkhuleko ubuhanjeleke na ubuholi bukamasipala wendawo waseMfolozi nakuba kujabulelele ukuthi ke ibandla lamaluthela lihole lomkhuleko njengoba izingozi zidla lubi kule ndawo. Zomasipala thunywe umhlonishwa His Worship the Mayor, uKhansela uXM Bhengu, our political authority, our mayor. Now sithokoza kakhulu njengomkhandlu waseMfolozi ukuthi ibandla laseluthela namhlanje lithe alize la kuzokhulekwa kukhulekelwe izingozi ezikulomgwaqo wethu omkhulu N2. So ke umuntu uhambile ke wasibandakanya nomkhuleko nesikhulu kakhulu uNkulunkulu siyamethemba njengasona sithandwa somphefumulo wethu ukuthi usizwile umsebenzi uzowenzeka. Silahlekelwe imphefumulo eminingi abasebenzi bomkhandlu amabhasi izimoto baningi kakhulu abathandiweyo bethu ababhubhile kumgwaqo. So ke siyumkhandlu siwumphakathi sithokoza kakhulu kuba nebandla namabandla nje onke akhona ayaye ebandakanywe ke kulo imkhuleko efana le sithokoza kakhulu siwumkhandlu.
Kulindeleke ukuba ke kuphume ngisho nesinedo lokusasa emkhulekweni ozoba esigodleni esisentabeni yakwaXeza Olundi enqaba yeNgonyama enyakatho nelikaMthaniya. Lo mkhuleko ungokukhumbula impi yakwaNdunu lapho kwakutholene phezulu abantwana begazi uSuthu noMandlakazi ngonyaka ka1888. Lo mkhuleko kuhambisana nokubonga umdali ukuthi ke akekho wasala enkundleni kulempi hlangothi zombili. Nakuba inyanga uNhlangulana ithathwa njengenyanga yentsha eNingizimu Afrika ngenxa yesigameko sangonyaka u1976 phecelezi iSoweto Uprising, kepha isizwe samaZulu uJune kade waba inyanga yentsha. Phela zazingamashumi 22 kuNhlangulana ngenkathi kubambana impi yakwaNdunu kwaNongoma enyakatho nelendlovukazi uMthaniya ngonyaka u1888. Lena kwaba yimpi yokuqala neyokugcina yabaphakathi kaZulu njengoba kwakade kubhekene ngeziqu zamehlo isiludini uZulu kanye nomntwana wakwaMandlakazi umntwana uZibhebhu kaMaphitha. Umlando uyakuveza ukuthi umntwana wakwaMandlakazi wayesethenjiswe amangisi ayekade esehambisana nawo ubukhosi uma nje enganqoba lempi. Nakuba kunjalo ke ngonyama uDunu uZulu eyayihola ibutho ebelibizwa ngoSuthu nelalise esigabeni sentsha ubudala layinqoba lempi. Okwaqama kakhulu kulempi ukuthi kwaba ngokokuqala ngayo emlandweni wakwaZulu ukuthi ngaphambi kokuba iNgonyama iphake impi ivumela umfundisi uPaul Hadebe webandla lama-Anglican Church akhuleke afunde nezwi lenkosi. Lapho kwemfundiso wasesheshe engazi ukuthi ke lezo insuku ufika nini iNgonyama isinjalo sekubonakala nje ukuthi nokuyibulala singayibulala indlela eyonakele ngalo bayeluleka kabakalizwe. Kwaze kwafika ukuthi ke mayithi yona iyahlobo ke cha Ngonyama nomhlobo azokwenqabeni. Kodwa ke namuhla ake sibuyele kuNkulunkulu wadala amakhosi uyena ozokukusiza. Yayingakabi namntwana iNgonyama uDinizulu ngaleso sikhathi kuba yafela lapha ehlathini noma lapha kwaNdunu abakasikhulumi namuhla. Dokulapha ke iNgonyama usendaweni yesifungo ngoba kwakufungiwe amangisi umntwana wakwaMandlakazi mawumbulela uDinizulu sesiyokubeka ube iNgonyama ngase kuthiwe ijejeleni ibulalana ingqonqolo zibethene phezulu kodwa izibulala indala zombili akwabe usashiya ukuthi ingane. Umfundisi kwaDebe wathi kakwenziwe bonke okwakwaZulu abonga amakhosi umthandazo wakwaZulu wawuvela ukhona zenziwe intelezi yabanjwa inkunzi emnyama lapha yayikhishwe uShameni kaNhlaka kwaba kwakhuma kodwa kwabizwe zonke inyanga kukhona nje abatshopi bayibhila ke baqela thathe insizwa kaHadebe seyiphelele insizwa nehlangu zazo nomamonga yathi ke guqani phansi baguqa phansi bathi ke yalishaya kathathu iBhayibheli yalithi 1 yathi 2 yathi 3 yayisilivula. Angize ngalandela ukuthi yavula kodwa bathi yalifunda yayisilibhekisa phansi. Kwathi lapho kade ufunda ngakhona kwabheka phansi kwasala lokho okumnyama kodwa phezulu. Yayisiguqa ke insizwa yenkosi kanye nabo yathandaza. Bathi yathandaza kwathi ke kwathi mayizigcina yathi thanini amen. Bathi amen. Thanini amen. Bathi amen. Thanini amen. Kwaze kwaba kathathu. Bathi ayisithi ke lithizwi namuhla niyawubafika belele none hashi lakhe alikubaleka namhlanje. Wathi kodwa ke namuhla ninikeza umyalo wasezulwini ukuthi kungathi mawugwaza insizwe uthi hawu ngenkomo kaBaba hawu ngadla baba cha namuhla yothi ngegama lenkosi amen. Ngegama lenkosi amen. Yalwa kanjalo silesikhulu eyakwaNdunu. Umlando uphinde uveza ukuthi akekho wasala enkundleni phakathi kwabantwana baseNdlunkulu okuyisiludini uZulu kanye nomntwana wakwaMandlakazi. Ingakho ke kule nyanga uZulu bungazi igalelo elabanjwa yintsha kanye namandla avezwa ngumvelinqangi empini hayi unqoba koSuthu. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabonga wakaduma eRichards Bay.
Amaciko emkhakheni wezokubhala izincwadi aqobelelene ngolwazi ababhali abasafufuza nabanothando kwelomkhakha ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela ebizwa nge-Articulate Africa. Ababhali abasemkatshubomvu bakhaleke ngokungabikho kwezinkundla zokukhangisa ngemisebenzi yabo, uxhaso lwanele nokunye njengezinye zezingqinamba ezisakhungethe lo mkhakha. Kubhungwe kabanzi ngeyithinta umkhakha wezobuciko ikakhulukazi ukubhala kwezincwadi ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela edingida ngomkhakha wezobuciko i-Articulate Africa ebanjelwe eThekwini. Inkinga esinayo la eMzansi ukuthi asibuye singafani namanye amazwe abantu abakwazi ukuthi bawufande umsebenzi wakho. Hayi umasipala phela but other institutions ngoba abantu aba-understand amandla esinawo as ama-authors into mayibhaliwe for abantu. So i-value yethu we are being devalued. Asithathwa ngendlela le fanele sithathwa ngayo in terms of i-content yethu esiyibhalile ngenxa yokuthi asinawo ama-platforms la esizokwazi khona ukuthi si-showcase lento lena esinayo, lento esiyibhalile ukuthi iwusizo kanjani emntwini ongaphandle. Kuthiwa besinawo ama-platforms esingafika kuwona ukuthi-ke sikhulume nabantu bathi ngesingisi i-marketplace, to get to the marketplace, i-target market yakho. So uma unama-platforms, one fanele ukwazi ukukhuluma ngencwadi yakho kanje, like literally bathini uyi-articulate one into ebalulekile. So we lack public speaking about the content of incwadi yethu. One. Two, asiwatholi ama-platforms la khona esizokhuluma nabantu abama-potential clients. Yabo. And so konke lokho kudinga ngisho ney'mali. Lezo imali asikwazi ukuthi sidependele kumasipala phela noma government phela. There should be other institutions angakwazi ukuthi asisize ngoba ekholelwani kwi-value esinayo ezababhali bala eMzansi. Isihloko ebesidingidwa ukubheka ubuhle nobubi bokushicilelela incwadi kanjalo nokushicilelelwa izinkampani. Ababhali kanye nabengamele izikhungo ezikhiqiza izincwadi babhunge kabanzi ngalokhu bathi-ke yize izwe selingene kwezobuchwepheshe besimanje manje nokungafaka-ke ingebhe yokuncipha kwabantu abafunda izincwadi sisesikhulu isikhala sazo. I-challenge ingqinamba ebakhona ngalama publishelwa ukuthi bathatha i-percentage ethe ukuthi xaxa than wena umnikazi womsebenzi because babala lezi zinto abazenzayo, editing and log editor kwabo mhlawumbe bakubala ukuthi abantu abangakabalekelayo ukuyoprinta ISBN nanani ezinto zakhona asikhokhelwa yabo. So kuthola ukuthi usuba yabo usubone ngathi wena urepair off ngomsebenzi wakho kanti indlela nabo abasebenza ngayo. So ufanele kuba ukuthi uma uzokubhaleni, one, have imali oyisavile, have a proper plan. Mangabe ukuthi ufuna ukuzenzela, be umuntu ngempela serious nganomsebenzi, ungakwenzi nje ngoba ubona abantu bekwenza. Nje kade ngicacisa leyo ukuthi kufanele like ulimi olisebenzisayo yenza sure ukuthi ilona uyalazi and unabantu futhi mhlawumbe bangakwazi ukulekelela ngoba laba basuke bevele sebe professional, sebazi ne-style ne-format yokuthi ubhalwa kanjani and i-market ifuna into enjani and mhlawumbe makuthiwa kuma-online stores bazofaka kumaphi bafuna i-format enjani. So nawe uma udecide ukuzenzela, have that full information and make sure ukuthi ufocus kukona until yonke into even nokuyimarketa nangala ne-distribution. Enye izinto futhi ezithanda kuba inkinga uthola ukuthi nencwadi yakho yes la ngasekhaya elindelani iyenzeka. Manje mase ngifuna ukuya empangeni inkinga sefa ngicanga upetrol wami fanele ngicabangeni. Le ngqungquthela ebihlelwe umasipala iTheku ithatha izinsuku ezimbili kanti bekudingidwa imikhakha yezobuciko yahlukene efana-ke nezemidlalo, umculo kanye nokunye okuningi kanti ababeyingxenye yayo bathi-ke bafisa lezi nhlelo zibanjelwe nasezikoleni kanye nasey'ndaweni zasemakhaya kanye namalokishi njengoba leliningi ithalente khona. Nami ngifuna kubhekelelwe nabantu basemalokishini, abantu basemakhaya ngoba into ebanzima kakhulu ukuthi thina semalokishini ukuthola ukuthi umuntu uyathanda ukuthi enene aze la kule ngqungquthela, inkinga sishawe amasenti. So ngibeka iphuzu lokuthi singajabula ukuthi la ngqungquthela nje zize nasemalokishini kube ukuthi mhlambe ngomunye unyaka iya eMlazi, ngomunye unyaka iya kaMashi, ngomunye unyaka iya le endaweni zasemakhaya kuze nezingane lezi semakhaya zikwazi ukuthola even nasezikoleni kunezingane ezigude ezaba yabo nje kunengane efunda eVB ibhala lento obona kahle ukuthi
kodwa ayinawo umuntu okwazi ukuyithatha ayisuse ayibeke lapha. Ngiyacabanga ukuthi mayingathola ichance leya ngane ingabe kwayimanje mhlawumbe sinezincwadi ezu10 noma ezu20. So siyacela ukuthi laba abantu be-department lebiyenze le business indaba balibhekelele udaba lamuthi siyacela ukuthi ingqungquthela nje zilethwe nasemalokishini. Ey'ndabeni ze-One KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-One KZN TV nazi ihlokano bekuyizona ebeyihamba phambili namhlanje. I-IFP ibhoboba ngohulumeni ukubambisana ziyande ezokuzibulala kwentsha eMgungundlovu kanti kuzokhunjelwa impi yakwaNdunu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi lakuleli lu-18.41 emaqhathaniswa nedola semelika libo 19.70 emaqhathaniswa ne-euro libo 23.27 emaqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide lona lu-$2,027.34 ounce olungahluzwe wona u-$86.39 umphongolo. Ake sibheke ke kwezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi uAndile Jala ngasabuyele ekhaya esifundazweni sakubo eEastern Cape asitholeleke ikhaya elisha. Lokhu kulandela ukuvela kwezindaba zokuthi lo mdlalo namava kulindele ukuthi ke kulempela sonto ayohlolwa ke ngodokotela beqembu leChippa United ukuthi ke sesimene sikahle yini ngaphambi kokuthi ke asayine kuleli qembu kusolela kotshale ehlukana neMoroka Swallows ngasekuqaleni kwalonyaka obelokhu ke eziqeqesha ngayedwana njengoba ke lingekho iqembu abebhaliswe ngaphansi kwalo. Kubikwa ukuthi ke lo mdlalo usevumelene ngakho konke neChippa osekusele ukuhlola kwakhe ngodokotela beqembu. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nabahlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.